ngicela umngani wethu unumber 41. Amen. Angazi noma ngizongena ngokhiyo right egameni lika Jesu kodwa sizondonda siya khona. Amen. Hallelujah. Ngicela kodwa ukuthi sihlabelele ngokhiye nje ngathi usoft nyana. Kuyinsindiso yinye igama linye nalo isisekelo sinye uJesu yenjalo alikho igama esingasidangalo kuqala nokuphela uJesu yenjalo isango linye nalo esivulelwe lona kumuthathelo munye ohlawule alikho elinye igama Jesu uJesu kuyenja namanje alikho elinye igama Jesu kuyenjalo
Sizothandaza sonke babeka belika Jesu Kristu.